Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi ndaba kawulela umuntu omemeza usengathi uyakhala uyalila sinibingelele sinamukele kephi la wethamele khona i1KZN TV. Igama lami ke nguphiwe ngokwemthembu njengoba sikhuluma nawe ke osukwini namhlanje sikhuluma nawe ke sila emkhandlwini ke isendumeni sisemzinyathi ke okumkhandlu ke wesifunda sihamba ke nomnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanjalo ke nokungiwa kwemvelo kulesi sifundazwe oholwa ke uyena ke ungqongqoshe umhlonishwa umfundisi ke uMusa Zondi nokuyilapho khona kubhekwa ke izinto ke eziningi okuyizona ke ezingathuthukisa ke umphakathi wakule ndawo ke esikuyona okuyindawo ke yasemzinyathi siyaphinda futhi ke siyabheka nje ukuthi ke ngempela ke phakathi kwezinto esezenziwe ke ilomnyango ukushintsha nje impilo zabantu bakule ndawo ke iziphi lezo zinto njengoba phela ungqongqoshe ekuveza ukuthi kunane izumbulu ke zemali ke ezixhase amabhizinisi ke asakhula konke lokho ke sikuthola uma ngabe sithi ke abakhulu lapha endaweni yasendumeni empeleni sibize omasipala bonke balapha emzinyathi bobane sihlangene lapha endumeni ngenhloso yokuletha umnyango lona waka Economic Development, Tourism and Environmental Affairs senze lokho kuthiwa phecelezi road show ubumnyango uphume emahhovisi uze kubantu uzobachazela ukuthi wenzani uphumana kanjani nabantu basiza kanjani abantu bangasiza kanjani qala kanjani abantu siphumene nama entities ethu njengoba nibona izithombe zabo zikhona lapha ngemumva ezibathintayo abantu bomphakathi ngoba bahlale benemibuzo eminingi ukuthi mina ngifisa ukusungula ibhizinisi lami mina ngifisa ukuapply license ukuthi nokuthi kodwa bangazi ukuthi bazokwenza njani ngakho sibiza umphakathi uba sizowuchazela sizohamba kuwo wonke ama district awu11 ngokuqhubeka kwesikhathi ukuze umphakathi ube seduzane uhulumeni beseduzane nomphakathi silethe izinsiza kusebenza kubantu Mbukeli ke ngempela ke asihlabele phambili ke nalo ke uhlelo njengoba ke abaholi bebekhona bonke singabala cishe ke imeya zonke ke ebezikhona ikakhulukazi ke ezakheleke lesi sifunda kodwa ke imeya okuyizona isikwazela ukuthi sikhulume nazo sikhulumile ke nemeya ke yomkhandlu wesifunda ke sawo ke umzinyathi ke umama umchunu saphinda futhi ke sakhuluma ke nemeya ehola ke umkhandlu wasendumeni ke uyena ke umhlonishwa umnumzane ke umeya umkhize esizothi ke sikhulume nabo ke kulesi sikhathi samanje ukuzwa nje phakathi kwezinye ke zezinto ke ezikhona nezizinhlelo konke lokho ke siyokuthola futhi nakho uma ngabe sithi ke abakhulu kuyintokozo enkulu ukuthi namhlanje siwashele uMEC wethu umfundisi uZondi ezelapha emzinyathi kodwa kumasipala wasendumeni sithokoze kakhulu ukuthi afike azosiqwashisa futhi asinikeze ukuthi yini kahle abayenzayo usibalelile ke izinto abazenzayo wasibalulela wasichazela ukuthi kona njengo ethia kuningi abakwenza ababhekene nomphakathi futhi bayasebenzisana namakhosi futhi babhekene nama entities onke akhona la eSouth Africa noma eKZN kuyintokozo enkulu namhlanje ukuvakashelwa umnyango wezokuthuthukiswa komnotho kwaZulu-Natal nezokwenguwa kwemvelo oholwa umhlonishwa umfundisi uMusa Zondi sibambisene nomasipala wasemzinyathi sithokoza okukhulu sidlusa okukhulu kuthokoza okukhulu ngokuthi siyabona ukuthi ungqongqosha akakhulumi kuphela kepha uyayibambela uke wasimema ke ngisho eThekwini ezo inaugurate lo msebenzi sibona ukuthi impela abathengi kanjalo nabadayisayo ama-spaza shop nama traders siyafisa ukuthi aqinise kakhulu kulento ye-compliance ukuze abantu bakithi bekwazi ukuthi baphephe ngoba lolu hlelo lokuthi azofundisa abathengi kanjalo nalaba abadayisayo lubaluleke kakhulu ukuze sibe nomphakathi ophephile singabi nezinkinga ezifuzelezo so sithoza kakhulu nje umasipala wasendumeni futhi siwamukela kakhulu umsebenzi owenziwa umhlonishwa ungqongqoshe umfundisi uMusa Zondi siyathokoza Mbukeli ke asiphinde sigijime sibuyele kuyena ke umfundisi ngaphambi kokuthi ke sizwe phakathi kwezinye ke inhlelo ezikhona ezithinta ke umkhandlu wakhona la emzinyathi njengoba ke ekubalula ke umama meya ukuthi ziningi inhlelo ke abanazo ikakhulukazi ukuguqula ke izakhiwo ezikhona ebese kuyizakhiwo ke esezibukeka ke ngendlela ke engasalungile siyazi phela ukuthi ke izakhiwo ke endala njengoba ke ekubalula ukuthi kukhona nje esinye ke isakhiwo esinomlando neseligugu kulona ke leli dolobha ke ngempela ke laseDandi okuyisakhiwo ngempela ke esike sahlala ke ingo
ngonyama ke umdlokombane vume ngentaba umdlokombane vudla amadoda okuyisakhiwo ke esizothi ke sishintshwe sibe ke isakhiwo esizoba isakhiwo ke somlando nesakhiwo ke samagugu. Asiphinde ke simthole ke umfundisi ngaphambi ukuthi siyele kumeya uma sithi ke abakhulumi. Ziningi ke inhlelo zezomnotho ezikhona umnyango ovese ubasiza ngoba sinezikhwama eziningi. Kukhona lesi sikhwama nje besibizwa ngokuthi i-Operation Vula Fund okuthiwa umnotho fund. Leso sikhwama sisize kakhulu abantu abasafufusayo osomabhizinisi abasafufusayo uba sibanike nje umxhaso uba bakwazi ukwenza lezo zinto abafuna ukuzenza. Kanti ke futhi sinama funding agencies iThala Finance Development Corporation no Growth Fund njalo njalo. Ukuba abantu bakwazi ukuthi ke kuye ngokuthi ibhizinisi lakhe selikuliphi izinga bakwazi abantu ukuthi bafake izicelo ba-apply bakwazi ukuxhaseka emabhizinisini abawaqala phansi noma emabhizinisini asekhona akwazi ukusukuma bawathuthukise aye phambili. Siyangena ke nasemkhakheni lona oqondene nezokuvakasha tourism. Konke sikubuka njengebhizinisi nje. Yonke leyo mkhakha uyasizakala imphakathi ngaleyo ndlela. Siphezulu kombhidlango omkhulu kunesakhiwo esikhona nje la endumeni mangaqala ngazo esiyisakhiwo esibaluleke kakhulu sesilo esifisa ukuthi njengomzinyathi sisenze sibukeke sibe sitsha ngoba siyisakhiwo esibalulekile ngoba sikhuluma ngodaba lwesilo lapho isilo sasikhona manje kubalulekile ukuthi thina njengabantu basemzinyathi njengomzinyathi municipality sihlanganise nendumeni sisilungise sibe sitsha. Siyafisa ukuthi konke izakhiwo ezikhona la emzinyathi noma endumeni sizilungise ukuze sibukeke kahle. Sibhekeke ngasemaphethelweni ke mbukeli lapho ekhaya sinodaba ke oluthi ngempela ke baningi abantu abahlomlile kulolu hlelo ke lwanamhlanje. Sifisa ukuthi sibeleke kuyona ke imeya uMkhize azothi ke nje edlulise ke amazwi okubongela wonke ke umphakathi othe waba ingxenye ke yokuhlomula kulolu suku lwanamhlanje. Naye ke ukhabazela simthola uma ngabe sithi ke abakhulumi. Cha sithi halala kubo bonke abahlomulile. Empeleni kuhlomule bonke umasipala ngaphayi komzinyathi. Lolu yabona nje leka 1 million. Sikhumbula kahle uhlelo lolu olwala kade lisenquthu luholwa umhlonishwa uNdunankulu by the way sifisa ukuthi halala Ndunankulu njobe zalo namhlanje umhlonishwa uNdunankulu wasifunda sazi uNatal umhlonishwa uNtuli sithi unwelo ludwe godide cha lwalusenquthu ngohlelo kaOperation Sukuma Sakhe ngenhlahla ngangijutshwe nayo ungqongqoshe lokhona namhlanje umhlonishwa umfundisi uMusazondi esandlwane lapho khona inkosazane engiphinde ngihlanganyele nayo ke ngenhlahla ekukhonzeni. Hawu ngijabule mayimemezela ungqongqoshe ukuthi izohlomula ngemiliyoni kulo msebenzi ongaka ekuthuthukiseni komphakathi wakulesa sizwe sasenquthu. Siyafisa ukuthi ke nalabo abahlomulile la endumeni kanjalo nasemvoti nasemsinga beyiphathe kahle le mali abahlomliswe ngayo. Sithi nje sizoba supporta njengomasipala ekubhekeleleni ama day to day activities abawenzayo. Sithokoza kakhulu. Into sibaphathele izinto ababecelile ngesikhathi size lapha emzinyathi ku-Operation Sukuma Sakhe base bekhombisa ngemisebenzi yabo abayenzayo esasibabona kuma-war rooms ehlukeneyo base befaka izicelo. Ngakho ke besimemezela lapha izinsiza kusebenza ababecelile. Ukhona nje inkosazana yalapha enquthu eyakha izinto ngobisi neyakha amahewu kodwa yayishoda nje ngemshini ipheka ngamabhodo asekhaya. Manje siyi-applyela amabhodo kanokusho abizayo abize isizumbulu semali esingaphezulu ka-1 million rand. Ngakho ke isizokwazi ukwenza amahewu asezokwazi ukungena ezitolo noma yogurt nezinye izinto ezifana nalezo. Nina bakaMsimude ovele ngesiluba phakathi kwamangesi namaqadasi siliguqisa kanjalo ke uhlelo besisemzinyathi sisendumeni nokuyilapho khona ke besihamba ke naye ke ungqongqoshe uMusazondi sihambisana ke nabaholi bonke abanikezwe ke ukuthi ke bahole ke lemikhandlu okuyiyona ke esesikhulume ngayo. Sibonga kakhulu ukuthi beyingxenye yalolu hlelo okusuka iqaleni kuze kushayelisa isikhathi. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncede inyoni encane yasha amaphikandezi. Ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke.